Wilderness track by ke uKhokho SA Sugar Mnandi yena ke uthi ke so seasons back to back with uAmos ufeature lapha ke uMahu kanye naye ke uMass Music mabesho kaMnandi bethi ke amaphoza basithatha basibeka kulesi sikhathi sithi 14 after the hour of 10 o'clock. Sikubingelele uma ukuthi ke usanda kuvula umsakazo. Asikubingelele wena ke mawubeka kwakhe indlebe esukile namhlanje sikwamukele lena ke after hour nempeleni ke I weekend bang ikavela ukuthi yake ngokamthembi sibonga ngizoba nayo kusuka manje koze kulamlelana ke ihora le12 siyibambile. Akuyona ke indawo yami le kodwa ke indawo yakhe ke uSG umuntu akagubhela suke nawe nje every Fridays from 10 kuya ku 12 o'clock ikunikeza yona ke iweekend bang. Wasethi namhlanje danke mntakamthembo ibambe until 12 o'clock. Mina ngivumela ngane kwethu ngokuthi ngiasharishe to midnight yanamhlanje kumhla ka 9 kuyena ke uAugust 2024 kusuku ke le Women's Day. Happy Women's Day. Ngiyazi ukuthi kade bekuwishela osukwini so ukhathele so uze wakujika wathi U2 usho kwabanye abantu usho naye komuntu wesilisa mayithi Happy Women's Day. Sithenga ukuthi ke usuku lakho lihambe kahle usuku lomama bakithi kanti empeleni kusuku labantu besifazane libe bonkana. Sithenga ukuthi ke ngabe usuku lakho lihambe kahle if ukuthi wena umuntu wesifazane usemsebenzini namhlanje kuyiholiday eliqondene nawe la relax ngiyazi ukuthi inhliziyo yakho ijijekile ngoba phela usemsebenzini kodwa ngekufanele ngabe uyo celebrate nabanye abantu besifazane. Lalela ngane wethu mina njoba nginawe la emsakazweni kuninga kumnandi okuzokwenza ke ukuthi ke impilo yakho ibe nca. Coming up on a show kusazoshuba But inkulu le weekend sofisa ukwazi ukuthi wena iweekend nje obinkulu kangaka wena ukephi wenzani ukephi nendawo noma uyicelebrate kanjani ke iweekend yakho kanti ke khona ifirst mix yethu maligamanxa ke ihora le shumi maligamanxa impela sobe singena kwi mix yethu yokuqala sophethele ke yena ke uDJ Ace ozosinikeza yona ke imix yokuqala. Kanti ke khona uSandra umntakamthembu uzobe sinikeza ke indaba ezishisa umgoso namandla insizwa ke evela lapha ke kwezika Bhoqo wathi izindaba zika Bhoqo esoke sobe sikhuluma naye esitshela ukuthi ke ngabe kwenzakalani ezweni. Kanti ke khona futhi ke ne second mix of the day imix ke sithola lapha ke ku Chaotic DJ akusazoshuba kusazoba manzi phansi. Mina ngingakutshela kona nje ukuthi ke make sure ukuthi uyolibopha iteku lakho ufaka ibhlukwe lakhe lizothi nje likubambe kahle bakithi lingakumpintshi ekuthaneni kwethu wena ungangakwazi ukudansa bese wenza sure ukuthi olelwe amvusa ukuthi hey udanku semsakazweni kusazoshuba kwentokozo 101.2 FM. Khumbula kana senkundla ezokuxhumana okazi ukuthi exhumane nathi ku Facebook sikhona izintokozo FM, Instagram intokozo FM SA nalapha ke ku X uyasithola ke as intokozo FM official. Gijima ku WhatsApp uthi 0817119151 0817119151. Kanti ke noma kuumuntu we-airtime khululeka ngana kwethu ngikuphethe lapha ku 0609037576 uyakwazi ukuthi ke ukhulume nami kuona lo msakazo nami ngikhona ngodanki wakamthembu kuzona zonke ke izinkundla zokuxhumana. Mina let me officially open the show yanamhlanje welazodaba ngivula ke nge billionaires bafeature lapha ke ubukeka abasho kamnandi bathi let's train sanibona we billionaires ave nenza kahle umsebenzi wenu ave sinithanda sanibona.